Ramaphosa, Bheki Cele, whoever's the minister of police futhe. Ngicela nje ukubamba umthetho ngezami ezakwami izandla, ngibambe ngimdedele ngoba akaphiki. Sinqamula nje inyanga, ngifuna ukubonakala ukuthi kodwa ngisinqamula. Ngicathi mfowethu-ke imoto yehle la lena eyenkomo, siye hambe njalo bafweni, sibone isibaya ngale sishiya khona. Manihamba yini? Sehle nje la, sehle la, lapha nje, la lapha nje, siwehla lapha, siwehla la, siye esibayeni esikhulu. Siyathokoza kakhulu egameni labo bahlele lokhu enikwenzile bafowethu. Umlando usizo umsebenzi omuhle kakhulu nathathe khona nomsebenzi wenu eniwenzayo. UNkulunkulu awubusise into zenu, ziye phezulu kakhulu. UNkulunkulu anibusise, siyabonga kakhulu, siyabonga. Walinda uZulu manje egrawundini, kwalinda uZulu stadium, ayiphelele lonke ibutho, lonke aliphelele. Kusho mina ngumdidiyeli, sengifikile kwalinda uZulu, sengikhona kwalinda uZulu, aliphelele lonke ibutho. Uzoboshwa, kuthiwa uzoboshwa. Anginandaba ukuboshwa, ngizofica abanye phambili, akusimi engizofika ngivule indlu, ngizofica abanye phambili. Ngeke sephuce ilungelo lethu. Awuye umona makhelwane, awuye.